Yebo, Khehla njani? Ukhona kunjani ukhona? Ngiyaphila bese ngithi hayi mhlawumbe ubalekile. Nokuthi umkhulumeke ngifanele. Alright, ifoni yakho iyakuvezela iy'thombe lezi lezi ezithunyeliwe. Ngifuna sizoqala ngalo sekugcineni lona ofake i-top emhlophe. I'm not sure ukuthi uphetheni ngesandla. Kube ungathi uthinta ifoni. Uthi ngivuke umkhuleko. Uthi akugcineni. Yamuzwa lo khulumayo? Aphinde futhi mfana. Hayi ukhulumela phansi kakhulu. Uyamuzwa umfowenu? Yebo mkhulu, sizohamba nabo nga-1-1. Ngizocela wena ba ungiconfirmele ukuba ngibheke umuntu oright. Okay, mkhulu. Alright. Uzangibhalela ama-notes. Yebo ngiyarekhoda ngapha kodwa uzangibhalela ama-notes ozokwazi ukumdlulisela kahle. Okay, mkhulu. Lapha sibheka into eyenziwe kumuntu ukuthi lo muntu uloye kanjani. Usekhona? Ngikhona mkhulu ngilalela. Number 1, bamfaka isidina esikhulu. Leso sidina leso sihambiselana nepersonality yakhe, indlela akakhuluma ngayo. Lokukhuluma anwabuluke indlela lokukhuluma slowly angibeke kanjalo. Indlela akadaleke ngayo. Kodwa base bayiguqula iba nesidina uma ngabe bemthakatha. Isidina esisebenza njengesicitho empilweni yakhe. Basebenza igama lakhe nesithombe sakhe kanye nemali engango 12,000 rand nekhanda lemvu ukuvala inhlanhla yakhe. Ngiphinde ngibuyele emuva futhi. Kusetshenzwe igama lakhe, kwasetshenzwa isithombe sakhe, kwasetshenzwa imali engango 12,000, kwasetshenzwa ikhanda lemvu. Okusho ukuthi zonke lezo zinto lezo bayithatha bayifaka ngaphakathi kwikhanda lemvu ukuze ukuthi kungalungi lutho empilweni yakhe. Noma angaphahla kanjani, noma angazama kanjani, noma angaconcentrate kanjani, phakathi kwakhe nokulunga kwezinto sekukhona ubonda olwakhiwe. Kwathi uma ngabe kubola inhloko lena okanye ikhanda leli lemvu, kwabe kubola umuntu wakhe kamoya, kwabe kubola isithunzi sakhe, so that konke la kaya khona angalungelwa yilutho okanye kungaqondi lutho. And ukuze simsize si reverse from emalini ethi lapha kayogezwa khona, ikhanda lemvu liyafunakala, isithombe siyafunakala, igama lakhe libhalwe ephepheni liyafunakala. Sesisusa ke manje lesasivumelwano esenziwa uma ngabe thakatho. Yeah. Number 2, sizongena kwintombazane lena encane enithe ngeke niyenzele ivoice note ngoba incane. Nami ngasho ngathi ama voice note ebantwaneni ningawenzi. Ngixolise mkhulu. Sinenyoka ephila ngaphakathi kuye. Okusho ukuthi umntwana akusiyena umntwana kodwa uyinyoka. Le nyoka iphila ngaphakathi kuye and then esifubeni isiyadla leyo nyoka. Kodwa niphazamisile ngalento akayifake engalweni noma ngazi ba uyifake nini. Ngimfake yona ngoFebruary mkhulu. Inyoka yakhe yakhungwa ngo10,000. By now bekufuza ukuthi ngabe seke complaina ngesifuba. Ngoba le nyoka idla kuphi? Idla esifubeni. Bese ke sizothi umfana ofake impahla ezibomvu ome phambi kwemoto owakho. Ngokamama engimtholele. Uyeyedwa umuntu ongenamali egangiwe.
Kodwa okwenzakalayo kumfana ukuthi ebusuku umzimba ubeka phansi kodwa yena akalali. Ngoba ebusuku umoya wakhe uyasebenza for izinto zokuthakatha. Lokho kusho ukuthi umntwana omfana baloya ngaye. Yebo. Kungcono okwakhe ngoba akunamali. Kodwa bathakatha ngaye. Umuntu esingamsiza kuqala la kule group yonke ongisendele yona ilomfana. Akunamali okwakhe and yebo, akunamali okwakhe just ukuthi baloya ngaye kunabantu abathakatha ngaye. Ohamba kwesikhathi uzawuphazamiseka esikolweni, ngeke abe neconcentration esikolweni. Number 3, ubaba lo faka ibuko. Ngixolise ukuthi ubaba uyinyoka aphinde abe isilwane esokuthakatha naso. Akayena umuntu kodwa uyinyoka. Yena already usedlekile emaphashini akhe. Neside lakhe la ngaku left ngizwa linyonyobelwa istroke. I-blood circulation yakhe ayinhle kakhulu. Nakuye lapho futhi sino 10,000 okhunge inyoka. Sinemali ekhunge inyoka, sinesilwane kubaba, siphinde sibe nenyoka izinto ezintathu. Kwi health yakhe uzohamba abe ne challenge. Siyongena ekhaya, ngiphinde futhi ngixolise emkhulu, kunenyoka etholakala ngaphakathi ekhaya. Le nyoka iphila ngaphakathi ekhaya, ivala inqubekela phambili yekhaya, ivala intuthuko yekhaya. Yona kwangathi yakhungelwa ukuhlala lapho ngaphakathi ekhaya, nakhona futhi sino 10,000 rand ekhaya. Ngicabanga ukuthi uwe lona osimayilako lapha phezulu. Yebo. Ngixolise lapho. Bakwembathisa ithunzi elimnyama elihamba nawe kuyo yonke into, livala impumelelo yakho. Base ke bakhunga lobuthakathi ngemali engango 8,000 rand. Lokho okwenza ukuthi umsebenzi wakho ube lula. Nowakho umsebenzi ulula, into enzima ile mali. Kodwa ke noma ngabe siwulungisa kungadinga ukuthi ekhaya ungadlaleli khona. Njo ekhaya le picture le engiphumelele yona mkhulu. Yebo. Okay. Up until kuxegiswa le mali ekhungele nyoka phakathi okanye kudilwe nale nyoka, but ngathi up until uxegiswe le mali so that le nyoka ingasaphelele emandleni. Kodwa nokwakho mkhulu kulula, akunzima. Ngoba wembathiswe nje ithunzi elimnyama. Ukuya kwakho enkonzweni kuyawenza umehluko, but into efika ibambe kakhulu ile mali. Ngoba ukuya enkonzweni akuyilungisa imali. Ukuya enkonzweni nje kulungisa eminye imimoya, but kusimple okwakho mkhulu, kusimple, very simple. Akuyona nje as long as ungena nyoka mkhulu. Kusimple, but kusimple lokho. Sibe nosesi ohleli phansi. Uyambona lo round izinto ezibomvu. Amabhaloni umama kaNkosikazi. Amabhaloni unkosikazi wakho. Umama kaNkosikazi. Oh. Lapha into enzakalayo ukuthi umama naye unesidini esikhulu. Into abayenza bathwebula umoya wakhe bawufaka esilwaneni. Babulala leso silwane babe bebulala umoya wakhe. Kanye futhi nemali elingana nemali yakho. So ke ungumuntu esingathi ezweni lika moya ufile. Kodwa ke nokwakhe akuhluphi. Ngoba into efunakalayo ukureversa ukukhishwa lo moya ofile osemzimbeni wakhe. But ke akuyona into enzima, ilula leyo. Siye kubhuti omeduze kwefridge, uyambona? Ngiyambona mkhulu umfowabo uNkosikazi. Yena uyisilwane, akayena umuntu ophilayo ngokukamoya. Umuntu ungumuntu ngomoya lona akazalwe nawo ovela kwimvelo kanye ovela kuNkulunkulu. So uma ngabe bekhiphe lowo moya lowo bafaka owabo umoya abathakathi awuseyena umuntu. Aphinde abukeke njengomuntu owashona kudala
ngenxa yokuthi kwayena umoya wakhe bathi mangabe bewubulala lo moya base bafaka lo moya wesilwane lesilwane abasibulala kwakungcwatshwa yena base bamhambisa nekhehla elidala elashona okusho ukuthi ezweni likamoya uyikhehla elidala elingeke lilungelwe yilutho okanye umelwe ikhehla elidala elingeke lilungelwe yilutho uma ngabe ethandaza obungathi idlozi lakhe ilelo khehla lelo imali egangiwe ngiyaxolisa u10,000 rand ngiya kulona ofaka ingubo ebomvu nkosikazi wakho yena ungumuntu othwetshuliwe kunomuntu wesifazane othwele ngaye osebenza ngaye uma ngabe bemloya basebenza inwele zakhe kanye nemali yakhe ngango 8,000 rand so ke nokwakhe unkosikazi kulula kuyafana nokwakho kuyodinga ukuthi si reverse ubuthakathi bakhe ngalezo nwele kodwa after eselungisile lesasikhungo semali uma ngibala la sino 42 50 60 76 mangaphazama okuyimali ekhunge ubuthakathi bala ekhaya okanye balomndeni excluding umfana ukucela ukukhuluma nawe ngasese bengifuna ukukubonisa mkhulu ukuthi uyabonana ukuthi impilo inzima kangakanani mkhulu sungifundise mkhulu sukela nje ngahlangana nawe ku-TikTok ngaqala ngayo enkonzweni mkhulu sengifunde kakhulu ingakho umuntu engamfakanga umama owashona 2011 naye washona ngendlela engayiqondi kahle maningi amathuba ukuthi wadliwa ile nyoka mkhulu elapha ekhaya injalo mkhulu ngoba washona umuntu onekhensa yegazi hawo uyabona nje ubaba edleke esifubeni kwangathi singamphuthuma ngelento ngesawasopa but bengingacela mina mkhulu uma khonakala emandleni akho laba ukuthi mhlawumbe ngithe la singatholanga nyoka sesingamane sibambisane mkhulu ngibavela imali yakho inkulu kakhulu mayizothi 76 kanje siphuthume noma ungashoda la ungashoda khona ngizakusiza khehla ngoba inkonzo uyikhuthalele la ungangisiza khona mina ukulungisa ngale emalini egangiwe kulabo esingakwazi ukusheshe siba attend bese ke ngiyakuthwala